Khuluma nezinsizwa kuningi bengakukhuluma kodwa bengifisa siye encwadini qala esivula ngayo. Haleluya. Ngoba bazalwane ngaphandle kwezwi akukho kwavela. iBhayibheli lithi umhlaba wawuyihlane lilodwa nje lingenalutho, kuhamba ubumnyama yonke indawo, kodwa izwi lafika labiza ukukhanya kwaba khona, ladabula umhlaba waba khona, amanzi aba khona. Haleluya. So bazalwane ngizocela sifunde incwadi yabaseFesu chapter 6 verse 6. Ngicela uzongifundela uphethe mic. Ephesians chapter 6 verse 6. Ningathengi amehlo njengabathokozisa abantu, kodwa njengezinceku zikaKristu nenze intando kaNkulunkulu ngenhliziyo. 7. Nikhonze ngothando, kungathi kusenkosini kungekubantu. Haleluya. Cela bizwi lakho linguwe, liphefumulelwe nguwe simakade, khuluma ngalo nathi Jehova sisakulalele. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho maliphendule ukuhamba kwethu. uNkulunkulu wethu ongcwele, malisiqinise lisenze kabusha egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane incwadi la ngikhuluma nezinsizwa. Haleluya. La ngikhuluma nezinsizwa ibandla lakusasa. Kungenzeka usezweni awukafike ebandleni leli sikhuluma ngalela kusasa, kodwa usengasizakala namhlanje. Haleluya. Ngoba akukho ukusizakala ngaphandle kaJesu. Awubizelwe ebandleni kodwa ubizelwa kuJesu. Haleluya. Incwadi ithi singazenzisi. Zinsizwa ningazenzisi. Ningabuki izwe, ningalingisi izwe. Ngenzeka uhalela into osoyibonile kodwa futhi awazi ukuthi ivele kanjani. Haleluya. Abantu abaningi banezinto ezinhle kodwa ukuthula banakho. Uzofisa ukufana nomuntu oyitshela ukuthi uyi-role model noma ubukela kuye, kodwa kusasa lo muntu lo uzosho kwabanye ukuthi ningakufisi ukuya emamboni. Omunye uthi wayehlupheka wazi wathwala, njengamanje kunezinto ezingamhambeli kahle, kodwa wena njengomuntu omusha okhona la ethendeni oyinsizwa, thatha isinqumo esihle, uthathe uJesu. Abaningi abalitholanga ithuba lokuthatha uJesu, isizathu abayitholanga insindiso ngesikhathi esifanele. Kunabakhalayo namhlanje ngenxa ukuthi abazali ababaphanga imbewu. Haleluya. Imbewu eyizwi lokukholwa. Haleluya. Abanye bahlangane noJesu sebabadala, bayafisa ukuthi ngabe ebusheni bami ngalithola. Kodwa namhlanje ngizokukhuthaza umuntu omusha ukuthi ungafani nalabo abakhalayo, bakhaliswa ukuthi isikhathi siphelile, insuku zokugcina zifikile. So ngizokutshela ukuthi umuntu omusha thabatha uJesu. Umuntu omusha impilo yakhe ayilutho ngaphandle kaJesu. Mhlawumbe ungayibona insizwa yonke indawo ihambeka, ikanuka ikuphusha uphumelela, kodwa iBhayibheli lithi la kugcwele khona okubolile nempukane uyibona zikhona. Ungakujabuleli ukujabulisa izwe. Lithi iBhayibheli singabi ngabazenzisi esijabulisa izwe, siyazenzisa, sifuna ukubukwa. Haleluya. Uzugcine nokuyibona ukuthi kahlahle wena ukuphi. Kwangathi unembeza wakho ngakusebenzisa musophuma esandleni, ngoba abantu abasha basakwazi ukuyithiba. Haleluya. Umuntu omusha ikakhulukazi nina insizwa ngikhuluma nani, anikwazi ukuyithiba. Kunesisho esashiwa abadala futhi abangakholwa ukuthi intombi ayidlulwa ngendlela. Akusho lokho, akusho lutho. Wena usuthatha uJesu, intombi uyayibona uyidlule. Akuzona zonke intombi ufanele kube ngezakho. Niyezwa insizwa? Thatha uJesu umbeke phambili, okunye kuzoza kuwe. Ungajajuliswa ukuthi uyalalelwa, ungajajuliswa ukuthi izimo ziyakuthobela, kodwa wena jabulisa uJehova. Haleluya. Zinsizwa nisakhula, abazali benu babheka ukuthi nakhe imizi inibhekile inilindile. Ungafi umuzwa kini wena ukhona usuzaliwe. Haleluya. Umuzwa kini awungafi, ungaze uthanda ukuyolala komakhelwane, ushiya indlu yakini ngoba iyaconsa, ushiya indlu yakini ngoba inesivalo esitshekile.
ubalekela ikhala kini ngenxa yokuthi awulali ilwane ziyayingenela endlini ukhona mhlawumbe uthemba igama lakho basho ukuthi ithemba balibeke kuwe wena uthatha ithemba ulisa kweminye imizi kungani ungayikhumbuli insizwa umuntu omusha wesilisa ikusasa lilele kuwe ingakho uNkulunkulu ethi ukuphenduka kwendoda kukushintsha kwesizwe sonke ngoba ngesikhathi iphenduka indoda ikhaya lonke seliyokholwa nalo zinsizwa bhekani phambili uJesu nimkhonze isikhathi sifikile futhi siphelile asisekho isikhathi sokudlala lithi iBhayibheli maye kulabo abazenzisayo haleluya kunencwadi lapha inkosi eyabuza ko-Abednego ukuthi kungamabomu yini ukuba bengakhothami phambi kwesithombe asibekileyo yena asikhonzayo ngoba kunoNkulunkulu enizobekelwa bona kunoNkulunkulu abazoba khona baziwe badume kukhothanywe kubo umhlaba wonke kodwa wena nsizwa uzothatha uJesu uzobuzwa lo mbuzo uthi kungani ungakhothami haleluya kodwa engikuthandayo bathi bona bakhothami entweni ebaziweyo noma ephathwayo nawe insizwa usengakushintsha lokho kubekwe khona kuneqalekiso okhule phezulu kwazo ukuthi la ekhaya awukho umuzi ozoba muhle usekhona kuthiwe ekhaya la kwabani noma bengaba khona abafana izidakwa noma bangaba khona abafana abaganwa noma bangaba khona abafana abasebenzi mabesebenza imali bayidla emsebenzini bayabhunguka kodwa namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi ubona ithende lingaka nawe ongakholwa ubona ithende lingaka abantu abazange ukuzodlala bayazazi ukuthi bafunani kunensizwe eziza emasontweni ngoba zizodlala zizophazamisa kungenzeka uzofuna intombi uzo-excela ngokuthi ufuna intombi kodwa makuwukuthi umqondo wakho uhlakaniphile ufuna uJesu kunokufuna intombi ekhaya lakini mhlawumbe akulaleki akwenzeki lutho akwakheki usuzamile kugcatha usuku nosuku uthi uxosha izilwane awukuthola ukuphumula ushadise nezilwane vuka umuntu omusha wesilisa ikusasa libekwe esandleni sakho ikusasa libheke wena haleluya ngoba iBhayibheli lithi indoda yaphi ubukhosi futhi yobusa ingona phakathi uNkulunkulu wakubeka lokho wakumisa ngeke kuze kushintshe akuyona imithetho yepolitiki akuyona imithetho kahulumeni so wena ke njengoba ungowesilisa useyindoda usemncane kufanele ukhule kunabantu abadala ezabe umkhulu ethi ngiyinsizwa insizwa umuntu ongakagana ongakazali kodwa umuntu uzoyibona eyinsizwa eze yoguga abe nabazukulu impilo yakhe ayina direction ngeke kuze umuntu osindisiwe ethi yena uyinsizwa haleluya ngoba uzazi ukuthi umntwana ngoba kunobukhosi obangaphansi kwabo so ke nawe usengasizakala uzothatha uJesu menze isisekelo sempilo yakho umuntu omusha ziningi izinto ongahlangabezana nazo zikuxake kodwa futhi uJesu ngaba isixazululo kuwe ngoba ziningi izinto okhala kuzo ziningi indawo ongakhothama kuzo azikusizi ungabona befundisi begcwele itafula akusho ukuthi abadlulanga la wena okukhona khona kodwa uNkulunkulu wabahawukela so ke nawe lo musu ungawuthola haleluya kunabantu namhlanje abaphila impilo abangayazi balahla nje ububona iidentity haleluya omunye uzothiwe izilwana wayenzima esikoleni waphasa kahle euniversity impilo imila kwenzeki haleluya usathana ufake wazi wabethela ushoda ngomuntu ozokuqaqela lelo findo onguJesu haleluya mhlawumbe nje udingizwe lodwa elizosiza impilo yakho ekuzingelweni izitha la uhamba khona njalo makufika wena bayahlakazeka kwa wena usuyazazi ukuthi la ufika khona vele bazohamba abantu kodwa namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi ngaphandle kaJesu akwenzeki lutho kodwa wena oza kuJesu ukuthembile ukwenza inhloko uyaba indoda usewumfana
uzwe eminye imizi kuthiwa ayilona indoda ubiyintsimi yonke. Kunabafana abahlala ezitolo namhlanje. Vuka eksena yohlala esitolo kuze kushona ilanga. Hallelujah. Ehlala esitolo engazazi ukuthi wenzani. Mhlamba kudlalwa lutho futhi olungathi uyamjabulisa. Ukuhlala nje abuka abantu abafikayo. Akafuni nantombi, akathengi lutho, akaphathanga ngisho imali eluzi ke la ibhemayo. Ufuna nje ukuzobuka abantu abayihambelayo. Usuku lwakhe luhle yena mayehlele engasebenzi, ehleli nje bukela izwe limnandi. Kodwa ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi suke esitolo. Kunabantu abanamasimu. Ungasebenza lapho wenze lokho okufunayo. Hallelujah. Amen. Ngokusebenza mina ngiyi-security, umsebenzi odelelekile, kodwa ungifundisile. Hallelujah. Amen. Ukuthi ukusebenza nomuntu noma ngomuntu kunjani. So ke nawe mhlawumbe ungashiya isitolo leso kungesona esakho ohlala kuso sigadayo. Ufune amatoho noma imisebenzi. Lo msebenzi omncane ozokusiza, uzohlanganisa nalo mahlalelo uhlalele. Uzokusiza uthenga idifiketi oba seziyathenga. Uhambe uyosebenza. Hallelujah. So ke ngifuna ukunitshela ukuthi osukwini namhlanje uthi uphuma kulolu suku lwabantu abasha ku7 days. Umfundisi umsibu ke ujwayele ukusho ukuthi ungafika enkonzweni uhambe ungaphethe lutho. Hallelujah. Usuku nosuku makuvulizwe wena likusebenzise. So ke namhlanje nami ngiyasho ukuthi ungabi umzenzisi, ungajabulisa abantu, ujabulisa amehla abantu, jabulisa isixuku. Uzala uwedwa ekhaya kini uwedwa futhi. Uyofa uwedwa. Hallelujah. Kunezibopho wabekela zona wena uphila kuzo. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu namhlanje uyakubiza ufuna ukukukhipha lapho umuntu omusha. Mhlawumbe usukhona esontweni iminyaka. Izinto azenzeki. Abantu mabexoxa basezweni uzubahalelele. Hallelujah. Uze umuntu ethi hayi mina ngive qala nje ukusebenza noma ngeke ngayofaka isiphandle ekhaya. Ukubuka mama ngabuya ngawuthola umsebenzi. Ayinasisekelo leyo nto. Hallelujah. Thatha uJesu yena ozokululeka, yena ozokuqondisa. Nefa lakho lizovikeleka. Umuntu omusha ikusasa libheke wena. Uma wena ungafuni ukuthi ube nekusasa, uzoqhubeka uyivukele uyihlalele esitolo ujatshuliswe nje ukubona abantu abathengayo, ubala ushintsho wabo mase bephuma bawuphethe ngezandla uhalela. Hallelujah. Ngoba phela imali vele muyibona uzoyihalela. Awunayo, ayikho ekhaya, ayikho ebhenki, nguwe nje. So ngizothi zinsizwa sukumani nibheke. Sukumani ikusasa likhona lihle. Baningi abantu ozwa mayikhuluma ubuhlungu adlule kubo ukuthi ade ngenalutho. Kwafika nje umuntu munye wakhuluma izwi lamsebenzela naye wasebenzisa. Ngoba nokulalela kuyasiza. Ngiyabonga nje ukunizwa nilalele kangaka. Hallelujah. Amen. Ngoba abaningi kuzobasiza laba abangaphazamisekanga endlebeni mabekuzwa. Hallelujah. Amen. Ukuthi abayeke ukuhlala ezitolo. Uzoze ukhuthuza abantu imali zabo. Uzoboshwa ungenalutho. Ubulala umzali ngehayihayi. Ngoba phela ubonile umuntu uyikhiphela imali yakho usuyayinabela. Hallelujah. Phumane ezitolo insizwa. Phumani bafowethu singaba amavila silale sijatshuliswe ukuthi kuse nje sihlele emakhaya. Siphume sibheke impilo. Imisebenzi ikhona. Ngenzeka iminingi kodwa engcenye yayo yakho. Uyibona umuntu nawe obalekile. Hallelujah. Kunamakhono abantu abawafundelayo bayabasebenzela manje. So ke insizwa sengivala. Ngithi kungamabomu yini ukuthi niyithambise. Kungamabomu yini ukuthi ningamkhonza uJehova. Kungamabomu yini ukuthi uNkulunkulu ekuphila uphila uphelele wonke umzimba wakho uyasebenza. Kodwa makukhulunywa ngomsebenzi uyabashiya basale baxoxe bodwa. Bakhona abanye ngeke ngabezwa baxoxa, omunye bizela umsebenzi wathi kuzovaleka umahlalela. Hallelujah. Ujatshuliswa imali encane. Ujatshuliswa ukuthi kunemali angayisebenzelanga. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi lo 350 lo 370 awuyilutho.
utho ngoba usuku ungawusebenzelanga kodwa kuhle ukudla isithukuthuku sakho. So zinsizwa phuma nezitolo funani imisebenzi kunokuthi uye esitolo hlala ekhaya thiwa usazula usabonakala ugwema izinto eziningi. Haleluya. Ungabhoreki ubhore ikhala kini uzwe ngaphandle elakini futhi libheke wena. Kunamanye amakhaya okusela abafana abazali abasekho kodwa amantombazana amisa amakhaya. Haleluya. Thothi ukhona nje bhuti uyihlalela awazi nokuthi kwenzakalani. So ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi impilo ayinjalo. Haleluya. Uma ungenasi isisekelo sizokufundisa uzohamba uyohlala esitolo. Uzocabanga ukubamba inkunzi. Mhlawumbe uvela usukelwe futhi abanye bakuzonde bathi udlengilile 25 years. Bangal attend icala lakhe isigwebo sentamba usaphuma. Haleluya. So ke ngifuna ukuniluleka bafowethu ukuthi ikusasa likhona libheke thina. Jehova usiphile konke. Haleluya. Kusenhlizweni zethu nasemqondweni ukuthi sikusebenzise. So nje ngiyabonga kakhulu ngifuna ukudla isikhathi. Kodwa ngithanda ukusho ukuthi kungamabomu yini ukuba nibe ngamavila. Kungamabomu yini ukuthi ningakusebenzisa uJehova niphe khona lokho anihloniphe ngakho. Kungamabomu yini ukuthi nizenzise nithanda ukubukwa ngabantu nenzela amehla abantu. Haleluya. Ngikhuluma nani insizwe ezikhona ebandleni ezikhonzayo. Mazenza izinto zenzela amehla abantu. Haleluya. Masiphume kuyiphakamise noma kuyikhukhumezeni. Kodwa sikhonza uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJehova uyathokoza ngabathobekile. Haleluya. Ngoba